Sinibingelele ukusho nama-email bangabuka le video ulike subscribe kungathi uma ngabe mina ngikhiphe ingoma uzothi wena ngikhiphelani ingoma ingane yona into engiyizele kufuneka wena kube wena oshaya ikhwele uthi nakho-ke yabo nakho-ke shaya ingoma bafana ingoma thina siyifunayo yabo ungasho ukuthi manje mina ngikhiphelani ingoma ngiculelani mina sengafica udla nje lapho ngithi udlelani manje wena ngoba nami ngiyahla ngapha udlelani kanye nami mina nje bafethu nginayo lo ngiyabona ke nje ngiyezwe nje abanye bethi hawu hey unomona uyikhiphelani ingoma ayibo banenhlanhla abantu abaningi noma bathanda umculo owamanje ngoba umculo usulandelwa usuthi ulandela umculo ubukwazi ukudlulisa umuzwa wakho kwi-social media. But I don't think ukuthi sokungaka leso sigaba sokuthi sokumele abaculi betshenwe ukuthi yenza ini ngasiphi isikhathi ungenzi ini ngasiphi isikhathi. Uma usemculweni nje umculi into awuyizele emculweni wawuzocula iyona nto le oyizele emculweni. Kunezinto othola thina abaculi siyazenza kodwa uma usuthi uyabheka kahle kahle akuyonto esasiyizele le lese siyenza. Amandla siwathathe ezitheni zethu siwabeke emahlombe ethu siphakame ngawo. Mhla wanconywa isitha sakho okwazi ukuphelile ngawe. Mhlanje wanconywa isitha sakho okwazi ukuphelile ngawe. Umuntu onelungelo lokugxeka imisebenzi yakho yonke oyenzayo umuntu ongakuthandi. Mhla wanconywa yiloyo muntu okwazi ukuthi indaba yakho kayisekho. Ngoba ndeli ukunconywa umuntu ongakuthandi. Pho mina babe ngeke abantu bangixekayo. Ngineshoyo ukuthi ngabe angikwazanga ukusebenza ngamandla ngaze ngafika la ngikhona. Nami la ukhona osho noma yini ngami okwazi ukuthi ucontribute noma udlala indima enkulu empilweni yami yokuthi ngihambe ngithuthuke njalo ngiye phambili. Yebo. Ivale mfana.